noma ngabe isilo samabandla besikhulume yini kodwa kungokwamfanele ngithi bayede. Lokho kusho kwakho ukuthi athi asithi bayede wayikhomisa inhlonipho kimi nawe ukuthi ngibani obekhuluma. Ngithi angwendlulise ngokugcwalisa kini njengomphathi walolu hlelo namhlanje ukuthi ubukhosi abungahlanganiswa nezembusazwe. Kwakukhona ungcedi wefusi umfo kaMathole wayengafuni ahlanganisa ipolitiki yakhe nokubuzwa kwezwe lakwabuthelezi. Wayithi noma ebona abantu begqoka ikipa zenkathi athi wempikayise bayapi lapho. Mina ngibize zonke inhlangano la angifuni ikipa sankatha la. Ngakho ke uma ngabe abantu bezothi beshayiseka labashayisa khona bese bekhankaza ngokusebenza amaqembu abo ngoba befuna ukuvotelwa bele nesilo lesiphambi kwethu siwaveza amachilo onke angadingekile basiwaveza ngoba umuntu ngenkathi inkunkuma izobeka iqanda ayilibeki phekweche angazi nenibone yini inkunkuma izobeka iqanda yaqhwishe ibese libeka iqanda siyazi ukuthi ayo iqanda leli liyophuma ishwele lami. Ngakho ke uma ngabe umuntu eseqhwisha abeze bona ukuthi akuphumanga amaqanda la abeze esho okungafanele uyihlaya kini bathi hlanga lomhlabathi. Siyazi ukuthi lolu suku onalo namhlanje luyusuku lokuhlonipha labo mama kodwa izinto eziqandika kufanele sizikhulume nehlukumeza umoya wakho ngendlela engafani kodwa kufanele sikwazi thina sithi uyisilo samabandla futhi akukho kobuye kushintshe. Aqedile uhulumeni wabamhlophe wakunikeza isitifiketi wathi mi akukho kungale hamba dela njengesipikili singene eplangweni khohlwa ukuthi khona obucotshe yiso lesekunaso isilo kuyoba yiso. Cha musana nithulele ningalilizeli khona nesinye nisifunayo. Ngithi angingabambezeli ngoba nanti seliya ngomtsha wendoda zinenge ngabe nginixoxela zona kodwa ngithi angendluleke ngoba isikhathi sihamba. Silesikhulu kukhona intombazana lapha bathi ngilondiwe ngoba ziyenzeka izinto emhlabeni eSouth Africa emadoda angikwazi unganitsheni lezi zinto. Sengileleke ingishayela intombazana hayi shenge khona inkosi abafuna ukuyidubula ngakho ke tshenisilo kanti angibuzanga elangeni tshenisilo ukuthi nayo inkosi bazoyidubula. Awu ngisitshenisilo sengiphenza ukuthi phela ngiyiliphoyisa shenge kungakuhle kutshena umkwanazi mina ngisiyiliphoyisa. Ngitatazele phela isethuka isinga ibese ititokazi le ifika le angiyazi na kahle kodwa mangiyibona benkundleni zokuxhumana muhle umuntu ungangena esilingweni neriki yomfundisi ungayikhohlwa nempela ke maze ngihamba ngiyakona hayi bese ngithi no ngabangihambe ngiyekhona ake ngishayele izwi lephezulu sasinaka isinaka ziyanakaza nentombazana ithi isihlobo sendlunkulu isihlobo sesilo. Ngakho ke kufanele ngifundise ukuthi ngizophatha kanjani umsebenzi ongawo. Awu nami ke bese ngithi he naku ngiphuma ngishiya ubazi wami ngamtshelile webasi ngizawenza njani ubazi phela kusebusuku manje. Awu ngenhlahla bese sikuthithi silokho lapho ngompisholo sithi ngabuya apha ebusuku angangithi awu shezule phezulu ngibizwe isihlophe esiqhamuka kukhanya izulu uyakwenzani ukuthi sithi siyongifundisa ukuthi ngizoba umkhulumeli wakho kanjani. Wathi silobuya njengamanje lapho ngaba sathi hawu namhlanje bekuphuthekile uNkulunkulu wami ingazathi bezokhoma kwamalunda bekuzophetha ngaxoshwa hlanga lomhlabathi ngenxa yesikhathi ngihlephela lezi
zinenge lokhu ngiyixosha kulesikhundla ningahleka kuze kuyoshodila ngithi ke angidedele inkosi yakwaButhelezi okuyiyona ekhona la ibeka amazwi ibekela nina indodana lendoda ongayethemba le engiyisumisayo zwalisi Hlangana lomhlabathi bayede wena ongangezwe lakhe ngibingelele nendlunkulu Mayisela indlunkulu Mawewe walapha ekhaya lapha esigodlweni fisa ukubingelela indlunkulu yonke ekhona abantwana basendlunkulu abazokwethulwa ngekhethelo umntwana kwaMandlakazi nabesilo ngibingelela amakhosi akhona lapha namhlanje insika zesilo nesizwe bonda bezitha ngibelela undunankulu uChiliza Mdunge undunankulu wesilo ngibingelela umkhulumeli wesilo lona okade lapha angizukuba nawo ke mina amahlaya ningixolele ngizokwenza ngimsebenze nguthunyweyo shenge ngibingelele ongqongqoshe abakhona nethimba likhona lapha eliholwa uHOD ngibone umdlovu lapha ubaba uBlessed Gwala osingabo mama sanibonani bomama ngibingelele nomama bakusasa intombi sanibonani intombi bese sibingelela nezinsizwa sibingelela obaba ngicela ukubingelela nezinduna ezikhona amabutho ayingubo yesizwe yesilo bese ngifisa ukubingelela amashenge angiphelezeleyo alapha hayi ngokuphelezela mina kodwa ngokuzokhusela isihlalo sobukhosi bakwaButhelezi ngiyabonga amashenge ukuba ningiphelezele maniza lapha endlunkulu kwethu kuyintokozo kimi ukwemukela nonke elize kulomkhosi egameni lendlunkulu indlunkulu yakutusa kakhulu ukukhuthala kwenu nokwazisa kwenu leli isiko elalikhuthalelwe kakhulu ngumntwana enkosi ozala indlula mithi uyajabula lapha ekhona ngoba ukubukhona kwenu kuba khona kwenu uqinisa izikhonkwane zobuntu nokubambisa noma nokwethulana imithwalo yomoya enhlobonhlobo yisiko leli elidala leli lapho omama babeza endlunkulu bezobona ukuthi izigodlo zisabukeka yini kwakungafuneki izigodlo zilephuke utshani okhakhayini zidlulwa ngezabantu phaqa ngobunono ukuza kwenu lapha futhi kufana nokomabutho eya enkosini eyogxumeka izibaya aphica indawo yamankonyane nezilulu ngithanda ukunishayela ihlombe ngokwenza kwenu ngendlela esibabaza ubuhle ngisho kuba siwagcine siwakhuthaza amasiko esifike eqhutshwa ngumdlokombane esekelwe ngamakhosi nondunankulu wakhe umntwana wakwaphinda ngene uma ngosuthu ongizalayo lokhu kuqinisekisa amafagugu ethu esiziqhenya ngawo ngoba yiyo enza saba isizwe esidume umhlaba wonke ngobuqhawe nangobuntu ngiyakhuleka kongangezwe bayede ngeqhaza lakhe ngokuqhubeka ekhuthaza futhi esekela lokhu obekuyisiko mpilo lasesigodlweni sawabongela amakhosikazi esivivane esilweni esiwazisa kakhulu lona ngomunye wemikhosi ehlobisa isihlalo sobukhosi ngiyazi ukuthi njengoba nilapha nizoxoxa ngokuningi okuyiphele endlebeni njenge-GBV ukuhlukumeza omama nezingane lesi isihlava kufanele abesilisa nabesifazane babambisane siphele isivivane sengiphetha gives us an opportunity to anchor our thoughts and hopes in trees, rivers and birds that still feel the depth
and serenity of the kingdom as prevailed before. We pray that we all be reborn by this ceremony after this, and go and pray for the king. Long live His Majesty the King, long live. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Bayede. Hlanga lomhlabathi. Silesikhulu hlangalezwe sibongwe amazwi athokozisayo abuye endodeni ongayethemba ingazathi ukuhamba lifuna ukufuza imbiza. Ngizocela phakathi kwethu kungaka oba silesikhulu njengoba wanginikeza uba ngibe umkhulumeli wakho sengifile ezincingo ngiyibamba because ezizokubuthelezi ngitangulungise nalokho ngisebenza lo msebenzi kabili lo wesilo naso kodwa ngide ngidlezi ngaze ngishayelwa zintatheli bethu uyawazi lo mhlangano omhlaka 4 obizwela ukuthi kuzoxoxwa ngesihlalo ngathi hey bantu ukhabukapi lokukhuluma sawubona ukukhuluma ngathi ngabe ngikubhala ihlazi ukuthi izwi eliphezulu selikela ukukhuluma nami lokho kodwa ngithi angeluleke njengoba ngiyibamba because ezizokubuthelezi nje uma ngabe ngizokwenza noma ngabe yini ethi ubukhosi bakwabuthelezi ngiqale ngikhulume nenkosi yakwabuthelezi le ngiyibambeleyo kungaba kuuqovizwe ukuyokhuluma ngesitulo somuntu nawe ungakazuye ukuthi ngizokhuluma ngaye noma ngabe uyabonakala ukuthi wenzeni ngasiphi isikhathi kodwa kuyilungelo lesizwe uma ufuna ukwakha ukuthi uye kuye ngithi angenze ngami isibonelo zilomhle kakhulu njengoba ngiyibamba because nje na inkosi angicambona ama ngaphambi kwenu ngichize eCape Town emhlanganweni ndabe zithaphuma ngifuna ukuthatha isinqumo manje ngoba ngikhuluma ngendawo engeyakhe mina ngibambe isitulo ngangixosha noma yinini ake hektu khan ngakho ngiyangulungisa lokho ukuthi intathe njengoba zingibuza ngalo mhlangano ngithe noma ngibuza isilo sathi angazani namhlangano mina akukho umhlangano engeke ngatshena wona nami ke ngithi angisho ukuthi mayisilo singazi angingabeleselwa ngalezo ncingo ngizocela umntwana unathi angethulela abantwana bayede hlangaleswe. bayadehla ngalomhlabathi izulu eliphezulu basizondile njengoba bathe sokhuluma simeka kabuhlungu kanje akucala ke kodwa angibingelele ngonyameni ilanga seliyoshona nje silo salapha emashobeni mngunomnyama umsebenzi engunikwa silo somhlaba mfishane nje kakhulu nelanga selishonile siyayithi ngonyama asikho isikhathi kodwa namhlanje sengonyama namhlanje khona ukuthe ukuphazamisa sabona ukuthi isikhathi siyabaleka angibingelele indlunkulweni zengonyama zikhona phakathi kwethu indlunkulu yasondini umayisele khona phakathi kwethu indlunkulu makhuba ekhona simbona phakathi kwethu indlunkulu yalapha emashobeni umawewe ngibingelele komkankosi bese ngibingelela kakhulu kundunankulu wethu okhona inkosi uChilizi uMdunga ngibingelele kwisikhulumi sethu sikhulumela lapha endlunkulu uShenge ngibingelele Shenge ngibingelele enkosini yakwabuthelezi
yona ephethe iKing's Council lapha ekhaya Sheng. Ngiyabingelela kwi DRC eholwa yimi ekhona lapha eyona ebhekene neindaba zokukhuluma ezixaka engonyama abakhona nabo. Ngibingelele kwi CEO private officer umnomzane uNdamase, umnomzane uFaku oyena ohola lomsebenzi wase private office esase sithi akasekho kodwa nangu futhi ukhona. Sibonga kakhulu ukuba khona phakathi kwethu. Umthetho kaFaku ke yimpondo manje ke nathi ngeke siphike nempondo ngoba sithi lihambile libuye libuye. Hayi umkhuba wamampondo mkhulu ke silo ngeke sithini. Ngithanda ukubingelela kakhulu abantwana abasendlu owamakhosi ale emakhosini akhona phakathi kwethu ezemsebenzini wengonyama. Ngibingelele kubantwana abasendlunkulu bonke abakhona abala amakhansela akhona. Ngibingelele kakhulu komama besivivane abazemsebenzini wabona namhlanje kuyusuku labo. Ngibingelele nakuwa ama departments enzela umsebenzi ukuthi ube umsebenzi omuhle kangaka wengonyama olokhu uqaliwe izolo. Sibona nakho ke usiyaphumelela nobuhle ngonyama esibona phakathi kwethu nje bekhona. Ngeke ngaze ngabona nalowa lapha ekhaya silo eyishutheka eseyishutheka kubanye lapha kuthiwa uhuphulana ngazi noma ngabakubo yini lapha. Imone sina Nkosi yami ngathi awubakithi shuthi ngabanga kubo. Siyabonga simbonele uhuphulana. Sibingelele bonke nje ibutho lengonyama nalo elikhona elizimazisile liholwa ngomhlongo. Izindlu ke silo zikhona ezibiziwe zonke imoto. Uhulumeni usinikile imoto wayekhipha amakhumbi ahamba abalanda. Umuzi nje ophazamisekile kube umuzi waseBabanangu okubekwe ukuthi akuphilekile egcekeni kodwa ke kusho ukuthi abakwazanga ukuphumelela ngaleso simo abagcina lo msebenzi bese kuthi zonke ezinye izindlu ikhona kusuka Olundi kuze njalo. Abantwana benkosi oSuthu bakhona, abantwana bakwadla amahlahla bakhona bafikile la. Siyitholile nemoto ekwazile ukuya enjikini ilanda abantwana abasenjikini kodwa umntwana inkosi yakwangena etsheni ayiphumelelanga. Ungazi ukuthi kukhona okuqhubekayo silo njengoba isho umkhulumeli wengonyama ukuthi kunemhlangano eminingi kulelizwe ibanjwa ngapha nangapha ibanjwa ngapha nangapha. Kusho ukuthi mhlambe asazi noma bahambele leyo mhlangano kodwa khona besikhiphile imoto eyakhona ekwangena etsheni ematheni silo sifikile nakhona siyobalanda. Watholakala ibhungane ke siyasazi ke isimo sasematheni ukuthi kusafune ukuthi sisetshenzwe nabo babuyiswe ekhaya njengabanye abalahlekile bahambe becoshwa ngendlela. Sifice kunjalo ematheni kodwa ke sikwazile labakubalanda abanye bakwamandlakazi abakwayiphethe abantwana abakwayiphethe bakhona nabakwaminya bakwazile ukuthi bafike nalapha kwadla emahashini. Umntwana uNtaphelani nabantwana bakhona ziphumile izimoto zabalanda. Ngiqonde nje ukuthi silo abantwana bakhona akukho okusiphazamisile kulokho. Sibonga kakhulu kwi department ukuthi izindlu zibe khona lezi ezikhona. Ngithi ngizama njalo ngonyama ukubhekisisa kodwa ngithola ukuthi cha silo obekunganga ukuthi ngikusho ngiyathokoza. Ngonyama ngiyakhohlwa nangumntwana sengicishe ngimedlula impela kanti ukhona umntwana ubizwe ekhaya ukhona esuke eFryhead. Ngibingelele nakumhlonishwa uGwala Nkosi yami sengamangala nje ukuthi leya ndoda ayiphili nekhanda. Bese ngiphinde futhi ngiveza silothi bakhona abakwangwane omalume kusukela beholwa umntwana Hlangabeza bakhona nethimba lakhe njengoba behlala bekhona abantu benkosi nenduna uShifu Khumalo ukhona. Ngiphinde futhi ngibingelele nangu ya ukhona umntwana uAfrica
uDeputy Royal Chancellor naye ukhona kulomsebenzi weNgonyama sibonge kakhulu Silo sencishe ngakhohlwa kakhulu angithokoze Basegazini obethu la. agazini angibabonanga ukhona nomntwana uChris ukhona Dabezithe kwenza ukuthi akangibingelelanga nawe nje buka akangibingeleli usho ukuthi ngimele iNgonyama kuthiwa njalo lamanzi owabona ethule emfuleni mayehamba ethule ethi ungacabanga ukuthi athule ngoba ethule kodwa kuthiwa iwona kathi run deep ngakho uyibona into ithule ungacabanga ukuthi ithule nje isuke ithulele nje ngiyabonga Bayede hlangalo eso. Ngokukhulu ukuphuthuma uhlelo lami ngizonquma sengicela inkosi yesizwe sasemadungeni ukuba ingethulela izwi eliphezulu bayede. Bayede hlangalo amakhosi silwesikhulu nguNomnyama wenonga ngeintaba indlunkulu yesilo omkankosi bonke abakhona phakathi kwethu indlunkulu engobaba kwingonyama nabanabe ngonyama kanjalo nabangabodadewabo bengonyama abangomama besilo amakhosi asendlunkulu silo aphumile akhona lapha hlangalezwe amalunga esishamthetho sahulumeni wakho silo akhona phakathi kwethu aphume ngothilwawo eholwa usomlomo umhlonishwa ugwala engikholwa ukuthi silwesikhulu uyizwile indaba ezibalekile ezibikwe umntwana uZebulon hlangalezwe ezithinta udaba lwesibaya okufanele ukuthi silekelelwe kakhulu mphephetwa ukhulume nomphemba ukuthi udaba oluthinta isibaya lapha endlunkulu ilona olibaleke ngendlela esimangaliso okufanele liphuthunywe ngendlela esheshayo ngiyakwethemba ke ngiyalazi igalelo lakho ekusondelaneni uthinte lapha ku Premier luphuthunywe lolu daba sisetshenzwe isibaya sibingelele kakhulu kubo bonke omama besivivana abaphelele lapha ikakhulu kubantwana basendlunkulu hlangalezwe sifisa ukudlulisa ukuthokoza okukhulu silwesikhulu ukuthi abantwana basendlunkulu ngaso sonke isikhathi silwesikhulu uma kunomcimbi wengonyama bahlale beyembethe ingonyama beqinisekisa ukuthi lapha ingonyama ikhona ifudumele ngoba ukufudumala kwesihlalo singakhona thina kodwa abantu okuyibo ababaleke kakhulu abantwana ngokwezindlu zonke kumakhanda ezindlu aphelele lapha ukuzosingatha isihlalo silwesikhulu kukhona omama babahlokwa besuthu ubufakazi hlangalezwe lokuthi ingonyama iphethe zonke inhlanga ezikhona ngaphansi kwesifundazwe sakwaZulu ngibone ngisho omama babelungu hlangalezwe bakhona lapha kade lokuphethe nje umhlanga bezosho ukuthi bemhlophe ngokwebala kodwa bayasihlonipha isilo bayasihlonipha isihlalo silwesikhulu asibingelele kumntwana okaphinda ngene ungusihlalo weRoyal Chancellor shenge okuloko waba seduze kwesihlalo seloko usebenza eduze nomntwana okaphinda ngene okuzalayo wakushiya wawushiya lo mthwalo ukuba ngaso sonke isikhathi uhlale useduze nesihlalo uhlale uvikele isihlalo kusithokozisa kakhulu lokho shenge umkhulumeli wesilo akekho omunye umkhulumeli wesilo lapha kwaZulu oqokwe ingonyama uye lo phambi kwami kusho ke lokho ukuthi uma kunezindaba ezithinta indlunkulu uye uma izulu eliphezulu selibhongile ladlulisela bese sivumelana ukuthi cha memezela shenge ukuthi asuhlabe siulawule inhlonipho nje sifundise yona injalo siyafisa ukuthi
uma sihlonipha sifundisiwe inhlonipho sikwenze kanjalo silesikhulu ngenxa yesikhathi asifisi ukuthi sichithe isikhathi esikhulu kodwa ngiyafisa Hlangalezo ukwethula inhloko yomnyango uDr Sifunde oloko elapha nethimba lakhe besingethe lomsebenzi kusukela omama belapha eqinisekisa ukuthi konke into engiyithanda kuye Hlangalezwe yileyo ukuthi uyafuna uqinisekisa ukuthi ngabe ngenza kahle indla anginyatheli yini lento yokuhlonipha indlunkulu ungomunye ngimbona isenhlizweni yakhe siyayithanda kakhulu into enjengana leyo ngoba yenza ukuthi kungabi khona la kunyatheleka khona ngendlela engafanele sifisa ke ukudlulisa Hlangalezwe isixoliso sikamhlonishwa uGabisa ubezoba khona ngenxa yezimo ezithile ezamthatha iphuthuma wasethumela yona inhloko yomnyango uDr Sifunda odlulisile nakimi ukuthi udlulisa ukushweleza okukhulu silwesikhulu kodwa ithimba lithumele uyakholwa ukuthi lizowenza ngesizotha lokugcina ngendlela enesizotha umsebenzi wengonyama sifisa ukwethula isilo Bhonga Bhubesi Bhonga silwesikhulu kunyakaza intaba awubhongi nje kwaZulu kepha ubhongi South Africa yonke kubonakele Hlangalezwe utheleka kwelaseZimbabwe kwanyakaza umongameli waseZimbabwe uyosho nje into eyodwa uthi alikho izwe elake lagcwala abantu bangaphandle bengena ngokungekho emthethweni waze wenza isifakaziso Hlangalezwe njengawe njengengonyama ukuthi ngiyisilo nje kwaZulu ngaphambi kokungena lapha eZimbabwe ngikhiphe ipassport yagxotshwa kwacheckwa konke ukuthi ngize ukuzokwenzani ngihamba nini izwe eliyophumelela eliqinisekisa ukuthi imingcele yalo iqiniswa ukuthi akungeni noma ubani enze noma kanjani abantu bakwaZulu abekho xenophobic kodwa kuphela baqinisekisa ukuthi balekelela ukuthi uhulumeni okufanele aqinise imingcele kuma borders kwenzeka lokho ukuze imisebenzi ikwazi ukugcinelwa abantu balapha eNingizimu Afrika nomongameli ngabona into eyisimanga Hlangalezwe ukuhlonishwa kwesilo sihlonishwa izwe langaphandle ngaleya ndlela ngisho umongameli wakhona athi silwesikhulu ngizwe kahle nami njengomongameli angikaze ngiye ngisho ku television ukuyokhuluma ngalolu daba ngoba ngangilinde ukuzwa ukubhonga kweBhubesi sithi khula ngonyama khula mngunomnyama ube ngangentaba zakho silwesikhulu uNkulunkulu nezinyandezulu namakhosi asothulini lomhlaba avuke akuvikela kunqobele ukuthi izitha zakho ziwe ngaso sonke isikhathi phambi kwakho ukhule udlondlobale silwesikhulu wena wendlovu wena wendlovu bode hlangalo makhosi mkunomnyama lapha ngekhona munge kwangekhona mtholo mhlawumbe nabhula umlilo wabasendulinde wabasematshongo belogqele male izima lemnyama engabende bezingwe ngobe singonyama yaqhutshwa umselengu benolongalasa bethi fanele nakusikisa ihlangu emkhonyantaba bathi yekeni ubumnyama bayo besabeka fanele ucela imvula konke senkulu qabela abantu kudotsa amanzi ayiphumeza imbotsheni ungezomtshezi hlanga lamakhosi kakhulu uma bami nonke uyabona senihlale phansi kakhulu ngiyacela ke nisukume ke nishaye nje umcodwa sibuyise sonke imiqondo naze nabahle futhi namhlanje ngicela nishayele izandla ngaphambi koba nishayele umuntu beningabuye ninconywe ubani mangasanconywa yimi ngiyanithanda
Lengonyama ingonyama izodlala ngalo lesi silo sethe nidlala ngaso ingonyama izodlala ngalo aphinda adlale ngalo aphinda adlale ngalo ingonyama izodlala ngalo lengonyama yethe nidlala ngayo ingonyama izodlala ngalo lesi silo sethe nidlala ngaso ngiphi hawo ingonyama izodlala ngalo aphinda adlale ngaso aphinda adlale ngalo ingonyama izodlala ngalo aphinda adlale ngalo aphinda adlale ngalo ingonyama izodlala ngalo lesi silo sethe nidlala ngaso ingonyama izodlala ngalo lesi silo sethe nidlala ngaso sambeni ingonyama izodlala ngalo aphinda adlale ngalo aphinda adlale ngalo ingonyama izodlala ngalo aphinda adlale ngalo aphinda adlale ngalo ingonyama izodlala ngalo olesi silo sethe nidlala ngaso ingonyama izodlala ngalo lengonyama yethe nidlala ngayo ingonyama izodlala ngalo aphinda aphinda ngike ingonyama izodlala ngalo aphinda aphinda yinike ingonyama izodlala ngalo lengonyama yethe nidlala ngayo ingonyama izodlala ngalo lesi silo sethe nidlala ngaso ingonyama izodlala ngalo aphinda aphinda ngeke hello
ingonyama izodlala ngalo aphinda bekele ingonyama izodlala ngalo baba Sisilo setheni dlala ngaso leli hawula ingonyama idodlala ngalo azadlale ngalo phinza kiye ngalo leli hawula ingonyama idodlala ngalo adodlala azadlale ngalo phinza kiye ngalo leli hawula ingonyama idodlala ngalo Remambala ato azadlale ngalo phinza kiye ngalo leli hawula ingonyama idodlala ngalo azadlale ngalo phinza kiye ngalo leli hawula ingonyama idodlala ngalo asefuleni idlala ngaso phezu komkhono Thokoza kakhulu nabesilo ningahlala phansi. Mphathi wohlelo umntwana wamandlakazi Mageba. Khulumeli wedlukulu nesizwe bamba bukhosi lowabutheli Shenge. Dunankulu kaZulu Nkosi yasemadungeni Nkosi isizwe sakwaButhelezi Shenge sokwalisa thokoze kakhulu inabesilo ngicela ukuba idlukulu nayo ekhona kanye nami idlukulu egane mina nina besilo yonke ekhona kanye nathi idlukulu egana abatwana nabesilo thokoza ukuthi nikhona nabendlovu anti bami bonke ngiyanibona ebuthweni ngiyanibona nabesilo nonke malumekazi ngithokoze kakhulu izindlu zonke zasedlukulu ngokuhlukana kwazo amakhosi onke asedlukulu ngokuhlukana kwawo kwezindlu lawa akungona alapha ekhaya nawo onke amakhosi akhona abheke lonke elakwaZulu ngokuhlukana kwamagquma alo nina bendlovu ngiqhubeke ngithokoze kakhulu kuzo zonke iziphathimandla bezivakashi zethu nazo eyikhona thokoze kakhulu eminyangweni ukuthi na ukhona njengokunhlala yenza ekusibambiseni kwabo kuyo yonke imicimbi ethi ayifane nalena okungesintu ngokuthi bethumele udokotela
usifunda ngiyathokoza kakhulu umhlonishwa ukuba ubaba uGabisa ukhethe wena ukuba uzobamba lo msebenzi kanye nathi nabesilo thokoza kakhulu kuzo zonke imeya hey khona engeke ngayibona ngithokoze kakhulu nabesilo ngakhohlwa njalo abafowethu nodadewethu engizalwa nabo esiswini kumdlokombane nabendlovu ngiyathokoza ukuthi nane nikhona kulo msebenzi ikakhulukazi kini nonke ngicela ukuthi ngizogcina ngani bomama ngisazonibonga ngibonga ibutho elikhona ibutho eliyingubo yami ingubo yesihlalo nabesilo ukuba khona kwenu ngithokoza kakhulu ukuthi nani nikhona bese ngibona futhi ngibonge nebutho okuyibutho lasebasushweni ngibonga kakhulu ngiyalithanda ulwimi lwenu ngoba nikhona nje shuthi kuningi esizokufunda kini nathi kuningi esizakufunda kini sithokoze kakhulu nina bokunene ithimba elihola umntana inkosi Hlangabeza ngokuthunywa ingwenyama yakwangwane eSwatini sibonga kakhulu noshifa ababili abahamba nawe wena wenkosi wena wesilo nabantu benkosi nje bonke abakhona abawangwane abangabazabami abakhona nabo kulomcimbi abanye babo bakhona khona lapha ebuthweni ngoba nje bomama bami kade nginincoma ngiyacela bakwethu leli butho kade sikhuluma nje namakhosi lapha ngaphambili ukuthi ibutho akusikho ukuthi mhlawumbe sedelela omama asuke sebeganile emakhaya abo kodwa siyacela uqinisa lomkhosi ukuthi leli butho eselineyingane ngoba phela nasemhlangeni ngeke lithi sidinga amatshitshi emhlangeni manje kuhle nje simele iqinise ukuthi kanisewona amatshitshi seneyingane niyangena kuleli butho kubese kuhluka imvunulo indlela enivunula ngayo ilokho ebengifisayo kumaqhikiza amen nabesilo ngoba angifuni ukuthi nizwe sengathi iqhaza lenu kulesi sizwe kalikho kanti likhona akekho umuntu ongenali iqhaza lakhe sonke njengoba siphelele la ngalamazwi kwesingabo ngibonga kakhulu kuyini ukuthi nikhona naphuma ngobuningi nothilweni neza lapha ekhaya egameni lendlovukazi engizalayo umntana enkosi egameni likaMdlokombane ubaba ongizalayo owathi ehlezi esihlalweni kanye naye indlovukazi yakwakhangela amankengane kwasetshenziswa indaba zemicimbi ukuthi ibuyiswa kanjani imicimbi ekuyiyona ekhanda uZulu ngalamazwi ukuthi nikhona nokuthi nje uhulumeni uyasibambisa kulolu hlelo okuwuhlelo lokukhanda isizwe nokuqinisa isihlalo nobukhosi nomhlabathi esiphila kuwo bomama bami ngicela nishayele nonke izandla ngalesi sigameko nabesilo ngithokoza kakhulu kubantwana bonke umntwana waSosuthu umntwana Ntopi ogane ogwabeni ukuthi naye ubambisana nomama
iningi lapha abasuka lapha eMashobeni bakithi ibutho lakwaMalinza angimusuku olikhohlwa kusukela ngeyikhathi kusekhona indlovukazi akaze begeje kuze kube namhlanje nani ngicela nezishayela izandla inabesilo bomama angisho ebuthweni eliyingubo kaZulu ukuthi ngithini ade ngilapha yaphezulu ngenza izinto zamasiko okumele ngizenze masisuke sihlangene kunje kuyilo msebenzi ofana nalona nabesilo ngiyanibongela bomama kukhona into enikhande kimi namhlanje ngalesikhathi kade nibambe inkonzo la anishayela izandla nangalokho ngoba kungikhumbuzile ukuthi uNkulunkulu ukhona bengilinde mina mayamahubo ngezwe kukhaleza esonto ngathi uyabona ke manje uNkulunkulu ngoba kuthiwa nje uNkulunkulu ungowesilisa uyobulaphana ngoba kugwele umama manje nabesile ngani benihlangene ngaye nibiza yena uyathanda ukukhonzwa ngithokoza kakhulu bomama ukuthi lokho kukhonza umkhuleko ngoba makusuke kubizwa igama lakhe kuleyo ndawo isigodlo saseMashobeni sibuseke kakhulu kanye nendlunkulu yonke ngalokho bomama bami ngiyazi ukuthi izwe nesimo somhlaba nonke enibhekene naso kuhamba ukuthi nilahla ithemba einhlelweni zombuso ukuthi ingabe nivikeleke kanjani abantu besifazane nezingane nakho bengifisa ukuba ngikusho nabesilo amabutho bantu besilisa bakwaZulu kuwumsebenzi wenu ukuthi nivikele omama nezingane noma ngabe uyabona ukuthi nakho yakuyonakala mase kuba legwala uthi ubusuthi ha kuyothiwani awuthi ngibaleke uma ubona ukuthi nansi inkinga aqonda khona ngoba manje khona wake wathi kimi kungcono ukuba igwala ngoba igwala liyasinda amaqhawa yafa eyiqhwaga masana uba njalo Zulu omnyama umuntu wesifazane lokho kwayekusho umdlokombani nami ngizosihlezi ngenikhumbuzo kuwumsebenzi wethu ukuthi sibavikele isicelo leso engizidlulisa kini nonke ngamunye abantu besilisa bomama bami ngizonikhumbuzela obaba nomkhulu bami nabafowethu ukuthi umuntu wesifazane wayevele ehlonishwa kwaZulu nathi lapha ekhaya sinazo izinhlelo ezithatha inqumo kumbuso lo okungabantu besifazane banendawo yayo lapha ekhaya manje ke akusikho ukuthi umhlabathi wamadoda lo ngowethu sonke lo mhlabathi ngalokho Zulu omnyama ngiyazi ukuthi kuningi nikubona lapha kuma social media kwenzeka bakithi ngisacela ukuthi ke ngikhulume ngalento ekuthiwa ifoni eyokufona ukuthi ungifonele nami ngikufonele lokho esenikwenza ngamafoni manje angikwazi niyazi ukuthi ukusuka la ngishaya ucingo mina ngifonela ubaba Mbatha
iyahamba i-airtime imali khona umuntu ocebayo ngaleyo nto engingamazi ngisho ukumazi kodwa ngiyamcebisa ngokuthi mina ngifonile noma ngokuthi wena ungifonele ucingo lokuthi izinto ezibucayi makhona obonakalayo la noma ekufuna izinto ukulungiswa akusile ucingo lokuthi ngifonele uMathenjwa ngembuzo ukuthi imbuzi zakhe iphila kanjani ekhaya ungena lapho imbuzini kaMathenjwa wena ufaka imali lo ngenayo Zulu mina ke kwafika belungu lapha bangithembisa itshele imali kwathiwa ngidayisa into ethile engazi ukuthi ingiyesizwe ngathi hambani ningamane ningishiye ngihlupheka vele isizwe sami siyahlupheka ngoba ngeke ngidayise ngani mina mangadayisa ngani ngiyobe ngiyidayise mina qobo lwami angiboni nokuthi amakhosi ngiyolala ebusuku ngiyabona ngasa ngimele impondo manje ke Zulu omnyama njengokushiyela lesi sikhundla umdlokombane nendlovukazi engizalayo ngibonga kini bomama ngoba emva kokuhamba kaMntana enkosi yilabo umama baseduze kwami akade bengikhulekela bengiduduza ukuthi kuphela amacala nokuthi kube nenhlala kahle endlukulu nasesihlalweni ngalokho bomama inina eningumama wami njengoba ngiyintandane nje ngisho ngalokho ngicela nishayele izandla ngiyabonga kuningi ke bakwethu ukuthi ngenxa yesikhathi ngizosale sengena odabeni olubhlungu kakhulu phathi kwesizwe olwenza ukuthi luthanda ukuthi lisebenzisele emuva ngenxa yabantu abathile abahlela lemihlangano lenefana nomhlangano wamhla ka4 esingawazi thina kodwa kuzokhulunywa ngathi kulowo mhlangano akekho umuntu la kwaZulu onelungelo lokuthi ekhulume indaba yesihlalo sami ngaphandle kwami ngeke nguvume lokho Zulu omnyama ngoba ngivikela nina lokho engikuphethe angiyibekanga mina la angithi basagijima nalabo abayibekayo bona khona ungathi uqhamuka nje lento engihlezi kuyo nangumntwana wakobuthelezi eduze kwami akamananga nje wahlale wakhethwe ezulwini asihlalelanga la ngokuthanda kwethu abantu abadala balapha ekhaya noNkulunkulu manje ke othi yena usawukhuluma indaba yesihlalo sobukhosi uyobhekana noNkulunkulu uqobo lwakhe ngicela ukuba ngikusho lokho mina ke ngibe nenhlahla ngoba ngiyingane yesihlalo ngoba kwathiwa ngingalwi mangilesi sihlalo kuyolwamabutho naye uNkulunkulu uqobo lwakhe kuvele kulwena angazi ke baningi sibabona bebhekane nesihlalo ukuthi kwenzakalani kubo ngoba kumele sikhumbuzane futhi izulu omnyama ukuthi amambuka evele khona kwaZulu manje akusethusi lokho ukuthi kunabantu sithi sizama ukulungisa lo mbuso ngoba sisuka kade kuliwa impi yesihlalo nayo futhi engingayilwanga ngoma ngengaqala ukulwa mina leyo mpi futhi nokulwa nalolu hlevana lokukhuluma ngesihlalo kuyinkinga uzobhekana nenkinga ilabe silo angingandi kakhulu angithandi kodwa nje engizokusho
ningawunaki lo yamhlangano kasiwazi thina. Kunabantu abaneyinhloso zabo, abanye babo engibaqhelisile eduze kwesihlalo ngoba sibuye siyikhahlelele sona. Ngithema mangibaqhelisa baqala le mihlangano efana nomhla ka4. Manje ke ayithishu kimi ngifuna ukuthi ngoba ngiyazi ukuthi abanye babo abahlala kule mihlangano bakhona la. Ngifuna nambe niyobatshela siyezwana ukuthi azukuhambisana nalento abayenzayo, sizobhekana nayo kabuhlungu ngoba ngempela kasathandi ngempela manje nesizwe kasathandi abayeke lento eyenzayo lento abayenzayo. Ngoba uzobona ukuthi lemhlangano ayikho emthethweni, ibanjwe emakhoneni. Umhlangano unjani lo? Umhlangano okuganga. Ngalokho ke ngeke izulu omnyama mina ngiyonilwela mina ngoba ngiyazi ukuthi le mihlangano ihambisana nani. Ngiyafisa emakhosini kaZulu onke abheke amagquma kaZulu nina besilo, ngiyazi ukuthi kunzima kodwa kuningi ekumele ukuthi sibambisane kukho ngoba izwe lingaka nesizwe singaka okumele ukuthi kungonakali. Mina ngiyowamela lamasiko kuze kube kusekugcineni ngoba ngiyawazi ukuthi amele ukuthini ngoba nikhona bomama bami lapha. Kuwumkhuleko kwaZulu lokho ngoba nonke nila nimele bonke omama base South Africa ngoba nila ninenhlahla ke nina bayakwazi noma bakwazile ukuthi befinyelele lapha akade befisa, abanye abakwazanga kodwa ngokuba khona kweni nimele ngamunye kulawo makhaya abangafikanga lapha. Ngalokho nginibonga kakhulu bomama bami. Nabesilo sengiphothula sengivala. Ngiyacabanga ukuthi noma kungezukuba ngaka kusasa kodwa sawuphinde sibonane kusekhaya leni lapha. Ngicela nizizwe nisekhaya. Ngithokoza kakhulu kuba bonke abahlanganisele lo msebenzi. Ngithokoza kakhulu imibutho yonke yozokuvikela ekhona ekuyona eqapha isimo. Ngibonge kakhulu kumnyango kaMama uNomagugu okuwumnyango wezempilo okhona kanye nathi nawo. Ngibonga kakhulu bobhuti besound. Lama lokhu ningayikhalisi kakhulu lento lena. Silimaze emadlebe. Labaze emadlebeni. Nabesilo ngicela nizizwe nisekhaya lapha nonke ngamunye. Ngiyacela ngonyaka ozayo maqhikeza wozani kuleli butho, ningene kuleli butho kodwa nivunulo njengamaqhikisa ngoba khona phela abasafuna ukunikhetha. Iqhikiza liyaba unkosikazi usibili. Ugeze inyembezi. Nabesilo egameni ledlunkulu ngicela nizizwe nisekhaya lapha nijabule konke ebesithi sikuhlelile kulungisekile, nijabule nisine ngoba usuku lweni namhlanje. Ngithokoza kakhulu nabesilo. Inkosi inibusise.
yebo yagulelwa fulethola ubombo yebo labhidlika ukhulumisa yebo luthethwe lapha amabhulu webo zonke ubhondi bebo phasha hlala lomhlabathi wona wandlovu Seliya ngumtshaka ndoda sekukubi indaba ezitha ngisho kumntwana Ntombi uganeke ithi kwaBudelisi intambo zekinika wena Bengicela sisukume imbomami. Bengicela ukunika abesuthu ithuba. Bengicela beze phambili khona sizobona inyawo abalishayayo kuzoba ulohlabayo nomphelekezelayo. Hayi nonke nibuze nje ababili la. Nina uhlakazi ulayini. Okay. Bese sicela basifakele ingoma lapha. Enjani? Yesuthu. Anayo. Akuthi sobentsena. Habasa aba connect reskathwaren. Connect. Ay ngeke ukuthi basadi bamona baileka. Oh basadi bamona. Oh baileka. Oh bombe bamona. Oh baileka. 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 Oh baileka. Baileka. Oh baileka. Oh baileka. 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 Oh baileka. Baileka. Oh basadi bamona. Oh baileka. Oh basadi bamona. Oh baileka. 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 Oh baileka. Baileka. Oh baileka. Oh baileka. Oh baileka. Oh baileka. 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 Oh baileka. Oh baileka. Oh bombe bamona. Oh baileka. Oh bombe bamona. Oh baileka. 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 Oh bombe bamona. Oh baileka. Oh bombe bamona. Oh baileka. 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 Oh
bantwana kakhulu. Siyathobeka kakhulu kwaZulu, siyanithanda. Siyalirata haholo. Modimo a le hlonofatse. A re fetse ntle fela re tlile ha Zulu. Nibona kanjani kwela kena nisitshengisa? Jona. Re a leboha haholo ho mafumahadi ho bomme ba rona. Re a ba rata haholo le phutheho le bona bohle bana ba Zulu. Re tlo re morena. Re a leboha Modimo a be le lona ha Zulu. Re le bana ba batlokwa. Re leboha ho tle a amoheleha hore ha le rona ha Zulu re teng re bana ba lona Zulu. Ntse re bana ba Hamlefe re a hetse Zulu. Re tle ra ikokobetsa re rateng re a le rata. Re leboha haholo. Thank you. Bantela abakwaminya. Bantela ulayini benjengoba benohlelile. Sime kahle. Sivumelane sonke ibe yinye. Engathole mendweni angenkusho. Engathole mendweni enkusho. Engathole mendweni enkusho. Engathole mendweni angenkusho. Engathole mendweni angenkusho. Usomina
ngathola bephithize kusho mina ngathola bephithize kusho mina thiba begibela imfe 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 kusho mina engathole mende kusho engathole mende kusho mina ngathola bephithize kusho mina ngathola bephithize kusho mina ngathola bephithize kusho mina thiba begibela imfe kusho mina thiba begibela imfe kusho mina Pezgamkhulu Pezgamkhulu amadoda awafuni ukuyosebenza masithi ayosebenza ilokhu ibambiyeke iphethwe ngamanangananga le ndoda ayifuni ukuyosebenza amanangananga le ndoda ayifuni emsebenzini amanangananga le ndoda ayifuni emsebenzini amanangananga le ndoda ayifuni ukuyosebenza manangananga le ndoda lo baba kathande emsebenzini lo baba kathande emsebenzini amanangananga le ndoda ayifuni emsebenzini lo baba kathanda ukuyosebenza phela amanangananga le ndoda lo baba kathanda emsebenzini manangananga le ndoda lo baba kathanda emsebenzini lo baba kathanda ukuyosebenza amanangananga le ndoda ayifuni emsebenzini amanangananga le ndoda ayithanda emsebenzini manangananga le ndoda ayithanda ukuyosebenza manangananga le ndoda baba kathanda emsebenzini lo baba kathanda emsebenzini amanangananga ubaba kathanda emsebenzini manangananga le ndoda phuma uyosebenza manangananga le ndoda lo baba kathanda emsebenzini
Ngiyakuba bakathande ukuyosebenza. Uyogula kusebenini webaba. Ungafuni ukuyosebenza. Uba bakathande emsebenzini. Mananga Nandoda ayifuna ukuyosebenza. Mananga Lendoda ayithanda emsebenzini. Uba bakathanda ukuyosebenza. Amananga lendoda iyakhomba abantwana bakho. Ndoda ayifuna ukuyosebenza. Mananga lendoda uba bakathanda emsebenzini. Mananga lendoda ayithanda ukuyosebenza. Mananga nomzane phuma uyosebenza. Wena wesilo bagula bonke baphethwe zinhliziyo zabo. Sebegula zinhliziyo zabo. Sebegula zinhliziyo zabo. Sebegula ngempela zinhliziyo zabo. Sebegula ngempela zinhliziyo zabo. Sebegula zinhliziyo zabo. Sebegula zinhliziyo zabo. Sebegula ngempela zinhliziyo zabo. Sebegula ngempela zinhliziyo zabo. Sebegula zinhliziyo zabo. Sebegula zinhliziyo zabo. Sebegula ngempela zinhliziyo zabo. Sebegula ngempela zinhliziyo zabo. Sebegula zinhliziyo zabo. Sebegula zinhliziyo zabo. Sebegula ngempela zinhliziyo zabo. Sebegula ngempela zinhliziyo zabo. Sebegula zinhliziyo zabo. Sebegula zinhliziyo zabo. Sebegula ngempela zinhliziyo zabo. Sebegula ngempela zinhliziyo zabo. Sebegula ngempela zinhliziyo zabo. Sebegula zinhliziyo zabo. Sebegula zinhliziyo zabo. Sebegula ngempela zinhliziyo zabo. Sebegula ngempela zinhliziyo zabo. Thula
inhliziyo zabo sebegulabo inhliziyo zabo sebegula ngempela inhliziyo saphile samthi I'm serious. lengwenya mabayibeke mabala sinenzaba sinesiyawufele ngosini lengwenya mabayibeke mabala siyawufele ngosini lengwenya mabayibeke mabala sinesiyawufele ngosini lengwenya mabayibeke mabala sinesiyawufela kumageba lengwenya mabayibeke mabala sinesiyawufela kumageba lomageba bambeke mabala sinesiyawufela kumageba lomageba bambeke mabala sinesiyawufele ngosini lemageba bambeke mabala sinesiyawufele ngosini lemageba bambeke mabala sinesiyawufele ngosini lomageba bambeke mabala sinesiyawufele ngosini lomageba bambeke mabala sinesiyawufele ngosini lomageba bambeke mabala sinesiyawufele ngosini abesithi bambeke mabala sinesiyawufele ngosini phezu komkhono ngiyaxolisa nje ungena esikhaleni ngithi ngenkulu inhlonipho ngicela ukuxolisa imbokodo ngokuthi ngimthathe phakathi ngoba manje sesijahe ukuhamba sinezipho eziphuma kwinhlese yentombi zakwamaye ezithe ngoba yifikile ngeke ishiye umama bazo bengaphethe lutho
manje ke baphathele oNdlunkulu omama besizwe ama-present ngoba phela ngeke sishiye khangekho lufu. Siyathokoza. lalela elwi leyo nto ngithatha uyena ngidla ku-experience Engwenyama bayibeke mabala phezu kwemkhono lingelakho lelive libuse ngwenyama yenu lingelakho lelive ngwenyama ingelakho lelive libuse ngabezitha ingelakho lelive libuse ngabezitha ingelakho lelive libuse ngabezitha ingelakho lelive oke libuse ndabezi libuse silosima ingelakho lelive libuse silosemazwe ingelakho lelive libuse silosemazwe ingelakho lelive oke libuse silosemazwe wasa oke libuse silosemazwe oke libuse silosemazwe oke libuse silosemazwe oke libuse silosemazwe ingelakho lelive ingelakho lelive libuse silosemazwe ingelakho lelive
Ibuse silo semazwe. Hoge libuse silo semazwe. Ibuse silo semazwe. Hoge libuse silo semazwe. Hoge libuse silo semazwe. Ingela kolelive. Ingela kolelive. Ingela kolelive. Ibuse silo semazwe. Hoge libuse silo semazwe. Hoge libuse silo semazwe. Hoge libuse silo semazwe. Hoge libuse silo semazwe. Ingela kolelive. Ingela kondabezita. Ingela kolelive. Ingela kolelive libuse silo semazwe. Ingela kolelive. Ingela kondabezita. Hoge libuse silo semazwe. Hoge libuse silo semazwe. Hoge libuse silo semazwe. Hoge libuse silo semazwe. Ingela kolelive. Ibuse silo semazwe. Ingela kolelive. Ingela kolelive makeba. Ingela kolelive. Ingela kondabezita. Hoge libuse silo semazwe. Hoge libuse silo semazwe. Libuse silo semazwe. Libuse silo